rena va rena Mudzimu ntate Masongo.
اه
Come fare le maschere, ma... wait. Anche lì, boh. Quanto ora anche no. अरे बोलते सरे कौन हो बाप
Amunga muserore. Uleta pesquisa. Jehova mujimanda tumasongele meana. Baba.
hosane re apara blue. Baba uthi kusasa sigqoka blue. Njalo kaJwayelo re apara blue. Njengejwayelo ke sigqoka i-blue. Njalo kaMasoda yabo naMoreneni. Masoda wethu enkosini. Uselethe ngoba aqeda ukubhala usenkafayi. Baba uthi senze ukuthi masiqeda ukuvala ekuseni ngo-5. Lesenteri ithukisa ubani retobani bayethu babangada usabi. Bese siyazilungisa-ke ngoba sizoba ney'vakashi eziningi. Amen. Amen. Tshwanetse gore re di amoele baeti ba re tshwanetse go ba amoela. Abayedi laba abamele ukuthi bamukele. Amen. Jale keretse gore ithukise gapelenyana nako e sa le teng. Silungiseke kuseseyisikhathi. Ubana re buliletha usa. Sasa ithiba likho. Amen. Amen. Jale ke re ithukise bana bethu. Baba uthi silungiseke kuseseyisikhathi. Nako e sa le teng. Isikhathi sesekhona. Ruri baeti ba bangata usane. Kakhulu-kakhulu-ke sizoba ney'vakashi eziningi-ke kusasa. Athi ukuthwa ke ntate notanda. Bese ukhumbuza ubaba notanda. Phela ke utlile ka mohala le nna hore baeti ba bangata usane. Bese-ke ngoqingo-ke nabobaba naye bese bazwile. Amen. Amen. Jale ke re ithuseng bontate. Baba uthi silungiseke.